Sanibonani bafethu, Inkosi Yamagcokama le ucebo ubana ngadlamini emsinga emaconweni yakopha esikhabeni esigodini sakade ngamanzi. Sesifikile futhi bafethu leso sikhathi sonyaka la khona sisuke sizwa khona imisebenzi omusha weNkosi Yamagcokama njengoba ke sizokwehlela uDisemba kwamaholide. Siphumile isihloko basibonela abantu se-album ya-2019 ehloko sithi Dear Diary. Ngisebenzele nje kiyo nobhuti uSjava style nje esimnandi nesisha abantu abazosithola esihlukile kunokunye okukhona okukwenzeka kumaskandi. Ngingathanda nje ukusho ukuthi i-album le kusetshenzwe kakhulu inamandla. Ngiyocela nje kakhulu bafethu i-support njengenjwayelo. Ngingasho bona abalandeli beNkosi Yamagcokama kuphela kodwa abalandeli bomculo nje bonke jikelele njengoba silanda amaciko akwamanye amagender sisebenza nawo senzela khona ukuthi siuhlanganise umculo ube into eyodwa ukuze sikwazi ukusekela kuyo zonke inhlaka ezikhona zomculo. Ikhona isizama zonke futhi sicela nisupport kakhulu. Ngisamlanje niwe mama ngulindile ngisamlanje niwe mama ngisho njalo nje ngithi namandla kakhulu ingoma kulonyaka abaphuma nje abantu nge-30 kaNovember beyotholela yona ezitolo sobe sikhona nakamaimayi sidayisa emcimbini kababa uShwi nomtekhala nge-30 kaNovember eFoslora Stadium sobe sikhona nakhona futhi sobe siphethe umsebenzi kanjalo naseThekwini eworkshop kanjalo nakoDakota nako wonke ama-music shop akhona na online uzobitholakala isihloko sithi Dear Diary ungakhohlwa. Ngiyacela nje bafethu ngisixhase kakhulu ngiyabonga. Yala ngihleli lonjinela wami starting salo msebenzi esiwenzayo umalume kimi uThuthani ngokandlu. Ufika nani futhi kwena base kuqala kusetshenziswa? Hayi kuhle kona kafika nakho yabo. Then nje sisebenza kamnandi ufika nengoma then bese siyabona siyahlela ukuthi sizozenza kanjani yabo. Kuningi nje bese ke sibhekabheka ke phela ke nokuthi engabagxobi phela abanye abantu yabo umaskandi awazi ukuthi unjani ngithi hayi mate ufuna ngithi buya mshana so mina kimi umshana sibuye ke sizela emculweni ke yahlanganiswa nawo umsebenzi nje yonke into kumnandi nje siyasebenza. Album iphelile futhi ke ngicabanga ukuthi album mina ke wawenza ayikho efana nale. Usebenze kakhulu ngokukhandla wamisela mfana ngicabanga ukuthi nabantu bazothola into emnandi. Ikhona usuyikhombile khona akaseyikhombile. Ayi ikhona ngifune ingqama
ephapha hambe phambili ikhona eyami izingikhombile manje soxabana ke meke wakhomba yona utrack ba hayi asifihli hayi make ngisho manje uzosuka ngithini bona bagijimela ukuyobhala lapha lapho uzogcina sengiyavimbeleka mina sokuthola ukuthi yakhe lengoma maninzi album njengale mhlawumbe undlovu ithatha isikhathi singakanani mhlawumbe ama-hour nje akhona mangikhuluma ngosicebi nje makuthiwa senza album usicebi ayikhona ucisha ngikhumbuza enye indoda engasekho manje ngeke ngikwazi ukuyibiza yabo ngendlela nje akenza ngomsebenzi professionally and uyashesha mayisebenza yabo so nje hayi cishe makuthiwa senza umsebenzi nosicebi makuthiwa sinesikhathi esanele insuku masibe mbili nomsebenzi sokuphelile yabo uyashesha nje nokuthi ke ngicabanga ukuthi enye into emsebenzelayo meze studio usuka azi ukuthi uzokwenzani yabo